Sanibonani babukele emakhaya. I welcome you on Cutting X, your favorite news show. Igama lami nguWele aka Wele. Intwana yaseDurban. Namhlanje uhlelo lethu sikhuluma nge-issue serious, an issue that affects every one of us, either direct or indirect. Le issue lena isihlale isikhathi eside kangangokuba isizanika ngisho igama injalo inama stages. What am I talking about now? It's the load shedding. Umunye umuntu mhlawumbe angayibuza ukuthi yini load shedding, akusichazela. So bafethu, load shedding is when there is an controlled power outage. Here in South Africa, it's when Eskom cuts off power supply in certain areas. So this happens when the electricity demand is higher than the electricity supply. Like I've said, guys, in ama stages, but I'm not gonna dwell on that. Engizocela ukuthi ungenzele wena mbukeli wethu ekhaya ukuthi usendele voice notes. Usitshele ukuthi does this load shedding really need to happen? What are the damages done by it? Yonke leyo nto, sonke leyo information, excuse me, but njengamanje asithathene intambo sizise laphana kuweleni. Sure, Wele. Still here, Mlazi. I'm not too sure about the section, but hopefully you guys gonna tell us. Mina nguWele intwana ka Cutting X all the way from eDubane. Namhlanje sikhuluma ngendaba enkulu, sikhuluma ngogesi. My brother, kunjani? Ngiyaphila mfowethu, wena unjani? Ngiphile nami mfowethu. Ngaphambi kokuthi siqale nje, sikabala. Oh la, hayi kwaNgcobo. Kodwa ke kugadisa umkhize. Angani phela uNgcobo waboshwa. No mfowethu, ngisho section. Oh, isection. Hayi msakazi sikaphila. Msakazi. Awusho. Kahle kahle uyi competition noma uyini? Competition kanjani mfowethu? Awuzosho mhlamba ukuthi hayi angidanse kunomkomelo engizowuthola noma ngangikhalise kwesilwane thizeni khona umkomelo engizowuthola. Cha mfowethu, iCutting X uhlelo lweindaba. Njengoba bese ngishilo nje ukuthi siqephu zeindaba. Ayikho into esiyenzayo. Specialize in people news and what's going on around the world. Oh. Po mina ke ngingenaphi? Uyangena mfowethu, angithi now you are part of the world. Oh, siqhubele phambili. The first question is, when was the first time uzwa leli gama elithi load shedding? Awu. Ave safika selikhona leli gama emhlabeni. Mina ngifuna ugrade 1 yayingekho load shedding. Hawu, msakazi. Wawungapheli nje ugesi wena ufunda first year? Awu wawuphela. Po. Why uthi yayingekho load shedding? Cha phela back then makhamba ugesi, load shedding was not the reason. Oh, kwakuqhatshazwa abantu nje, just nje for fun. Nah, the main reason was inyokanyoka, which is the stealing of ama-cable kagesi. I think load shedding started around 2007. 2007 msakazi. Yebo bhuti wami. He. Ngoba ngathi usile gama nje sazalwa likhona. Hey phela phezulu 19 years isikhathi eside kakhulu leso, isikhathi eside mfowethu, kodwa ke ngicela sidlulele phambili. Ngokubona kwakho or from your point of view, what are the damages umonakalo owenziwe ilontuzane load shedding? Msakazi usho umonakalo owenziwa load shedding. Yeah, ngicela ukusho njalo. Msakazi, yabona mina 4 times ngifika lapha kaMamthi. Ngithola ukuthi ubhiyo uyashisa. Bakhala ngayo load shedding. Yazi msakazi kubhlungu kanjani ukuphuza ubhiyo oshisayo, ubukhiphela imali yakho. Ungcono ubhiyo osahile. So uyasaha? Hayi msakazi. Nje ngaleso sikhathi nje. Okay, ubhuti uba amagama akhe? Oh hayi. Mina nguMotion Fakazi. All right, Fakazi mfowethu, between a solar panel and generator, which one will you choose as your power backup? Msakazi, mina hayi ngikhetha isolar. Yabona igenerator msakazi. Hayi, ave nomsindo le yanto msakazi. And msakazi, yabona udiesel usulo ubele unyuka njalo. Hayi, ngicamela isolar msakazi. Awukhethi isolar ngoba nakho eco friendly. Hawu. Yomngani noba. It doesn't produce gases that harm the society. Hayi, angihlanganike nalokho. Shuthi wena msakazi ungasho ukuthi asekese wonke umuntu obhema ugwayi la ngoba intuthu yake affect isociety. Msakazi izoniqhatha le TV yini. Izonibulalisa ngelinye ilanga. We all gonna die, but Motion. But ke adlulele phambili. Uspenda malini kugesi ngenyanga?
Msakazi, mina ekhaya kwathiwa ngithenga amazambane no2 litha nje wamafutha ngoba ngumuntu ositholela igrant le yabantu ababroke kunabo bonke abantu emhlabeni. Kunabo bonke abantu emhlabeni kanjani? Yabona msakazi, awutholi u370 ungekho broke. Fanele ube broke lokho okwangempela ukuze uthole u370. Yabona nje make kwangena imali, hayi awusawutholi, uya decline. So if I were to send you money via account inkinga leyo? Hayi msakazi, ungalinge msakazi, nangomuntu efuna ungibulalela ibudget. Awusho msakazi. Sho mfowethu. Muthola ithuba wothatha lo mDVD lo uthumelele kagesi. Webantu bagesi, yekelana ukubuyisa ugesi ngamawala. Usibulalela ama DVD ethu nama fridge ethu. Kanti ziyabiza lezi zinto. Nomkhulu wafa ngokubeka ukudla le emzini yabantu. Sithemba ukuthi bazokuzwa mfethu. Cutting X is a big platform. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho mfowethu. Hayi, ngiyabonga nami. Alright, sizama ukuthola omunye. Welcome again. We are still watching Cutting X. Today ngisemlazi sikhuluma nge-load shedding. Well, I've managed to find another guy ohlala khona la eMlazi. Bhuti wami, kunjani? Hayi siyaphila msakazi ngizwa ku. Hayi ngiphilile nami mfowethu. Mina igama lami nguWele, ngiphuma kwa-Cutting X. Imibuzo ezokubuza yona, they are based on a question ethi, they are based on a topic ethi load shedding. Msakazi ngiyakuzwa impela ngikuzwa kahle kodwa bengizocela mina ukuthi lembuzo yakho ungayenzi mhlawumbe ibenzima ngoba mina angifundile Nkosi yami. Oh, your academics has nothing to do with these questions. Uthi njani yini leyo futhi manje? Imfundo yakho ayihlangene nale mbuzo ezokubuza yona. Oh hawu kanti hayi shabuka ikhaleke mfana kithi awu. All right, asiqala before nje siqale mfowethu bengisacela utshela ababukeli emakhaya amagama akho aphelele. Oh mina igama lami nguDolph mhlaka 1. Ngihlala khona la eMlazi, ngizinze khona la eMlazi ngokwamatoho kodwa ngidabuka enkandla. All right, but Dolph, when was the first time you heard of the word load shedding? Utoti kabi lo nto load shedding. Yangibulalela iketolo lami lilishasha engalithengelwa uJohn. Oh. Uqale nini ukuzwa leli gama lethi load shedding? Wena msakazi ngathi unomona. Mina ngikutshela ngeketolo lami. Liyabona leli yaketolo lalilihle. Leli yaketelo lalikhanya ngokublue la esinqeni mangabe selifudumala amanzi, uyabona? Lalingagcini ke lapho. Right mase libila bese liyayicisha. But Dolph, right? Ngilayite kakhulu mina. Yini uyangizwela? Cha mfowethu, ukuthi uyangixaka ngikubuza umbuzo uyangiziba. Nkosi yami yinibuthini manje lo mbuzo? Uqale nini ukuzwa leli gama lethi load shedding? Yabona lento le sorry. Khathi asengikhohliwe ke la. Welcome again. You are still watching Cutting X. Today ngisemlazi sikhuluma nge load shedding and I've managed to find another guy ohlala khona la eMlazi. Bhuti wami, kunjani? Ngiphilile msakazi. Oh mina nguWele, ngiphuma kwa-Cutting X. Namhlanje ngizokubuza imibuzo based on the topic ethi load shedding. Ngikuzwa impela msakazi kodwa mina bengicela ukuthi ungisize la. Ungayenzi lembuzo benzinyana ngoba mina angifundile Nkosi yami. Oh, khuleka bhuti, your academics has nothing to do with these questions. Mana kuyini khona lokho futhi manje? Imfundo yakho ayihlangene nale mbuzo ezokubuza yona. Oh, hayi ulayiti kakhulu umshubo hayi khale mfana kithi. Oh, but ngaphambi kokuba siqale bengisacela senze kanje, ngisacela utshele ababukeli emakhaya amagama akho aphelele. Oh, mina ababukeli igama lami nguDolph mhlaka 1. Ngokwamatoho ngizinze khona la eMlazi. Kodwa ngidabuka le enkandla. All right, but Dolph, when was the first time you heard of the word load shedding? Load shedding izonda kabi lo udoti lonto. Yangibulalela ikete lami lishasha ngalithengelwa uJohn. Oh. Okay. Uqale nini ukuzwa leli gama lethi load shedding? Wena msakazi ngathi unomona wena.
unomona impela iketelo lami msakazi lalilihle kabi lalilihle iketelo lami wawuthi mawulona likhanye libe blue uyangizwa msakazi lalingagcini lapho yabona lelithi mesekubila lithi masekubila msakazi bese liyayicisha Buti Dolfo ngabe right? Right? awu ngilayidi mina msakazi yini uyangizwela Cha mfowethu ukuthi uyangixaka. Ngikubuza umbuzo uyangiseba. hayi no msakazi bengakuzibi angisibi msakazi Okay, uthi umbuzo uqale nini ukuzwalela igama elithi load shedding? msakazi kudala ngisazi nanokuthi kusaphethele umnumzana uZuma sawumongameli hayi angisazi impela sekudala kakhulu yini msakazi ngibuza lo mbuzo Oh, an interview is made up of questions and bekumbuzo wesokuqala loyo. Indaba ngabe bunzima? hayi cha msakazi ubungekho nzima nhlobo bengisaxoxela ngalensizwa uJohn uyabona le yansizwa uJohn wayephila wangipha bluetooth speaker uyazwa wangipha bluetooth speaker wathi uthanda ukuthi ngoba anginaso isikhathi kakhulu namantombazana ngiyena uvanzi namantombazane uyabona kanti uyangibona ukuthi ngumuntu onothando omaziyo omunye umuntu wathi mengabe nje ngifli angomvakashela Hey, Buti Dolfo mfowethu, this is just a friendly advice. Ungahamba uba free emzini namanye amadoda uzolimala. Mana ke msakazi ngizwe kahle yini mhlambe ngabe ngilimaza eDurban North msakazi akufani nala eDurban North msakazi abantu bahlala endlini bayidlalela baba oma PlayStation babo dlala uPlayStation endlini awunaso nje isikhathi sokulowenana nomunye umuntu yini uhlale nanda yini Cha, ngihlala eDurban North. Indaba hawu useDurban North na manje awusho ukuthi angana noJohn Dolph mina bethi angazani na John, ngihlalela endlini ngidlalela iPlayStation yami. Hawu wenza kahle impela uyihlalele endlini yabona phela izinja lapha hawu uzokunephuza uyabona nje mangabukisisa kahle la esinqeni nginelokhu njana nginomonakalo wezinja bukisisa nje Kahle Dolph ngezinqa hawu kwenze njani? yini msakazi yazi usuvele wanehaba angaze ngithi mina ngikhombisa izinqa mina bengikhombisa umonakalo owenziwa izinja Kodwa umonakalo useyinqeni ngeke ngihlale ngawubona. msakazi focusa emonakaleni wenja hayi inqini zami ufunani einqini zami msakazi Ngicela ukuthi masiqeda nge-interview sibuyelele udaba lakho lapho ngizokwazi ukufokusa ku-damage njengamanje dlulele phambili usebenzisa malini kugesi ngenyanga? Mina msakazi 100 rand unyaka wonke 100 rand unyaka wonke? ya msakazi yabona nje wonke umuntu lo afakela umabulala la ngakuthina 100 rand unyaka wonke uyanaka umabulala wazi ukuthi ucofaphi ngicela ungiphi number mabulala after the show. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho enjoy the rest of your day bhuti wami. hawu ngiyabonga Welcome again studio mbukeli. You are still watching your favorite show with Cutting X. Mina igama lami nguWele aka Wele. Namhlanje ohlelo lethu itopic yethu ithi load shedding. Ngaphambi kokuba siye lapha na kuWele besicelile ukuthi usendele voice notes on our WhatsApp usitshele experience yakho nge load shedding, usitshele ama damages done by the load shedding or is it that necessary? Siyayidinga or kudlalwa ngabantu. But ke ngaphambi kokuba simoshe isikhathi ngicela uMr Producer nje ukuthi angamoshe isikhathi asifakele our first voice note for the day. Ngibingelele kwa Cutting X. Usimizolo kwaMakhutha. Wele baba. Uyakhumbula emva kweCovid? Ilo shedding ikathi kwehle. Indaba makhona inkinga entsha ikhohlakala indaba yelo shedding. Uyabona nje ukuthi ayikho lento kudlalwa ngathi. Isisemanzini ke manje lo shedding. Sakugaxela. Awada wa South Africa. Imina lo ngila kwaMakhutha. Oh, wena lapho kaMakhutha bafo kodwa uyabona ukuthi ulethi ubona manje ukuthi sigaxele kade sagaxele eSouth Africa. Mr Producer ungazi ugaxele mfowethu besicela
fakele our second voice note for the day. Asabe mfowethu. Lapho wele usihle lo emgababo. Mina ngikaze nganenkinga ne-load shedding. Ighost iqala masiba ngo-6 ekseni. Mina ukuya emsebenzini angikuthandi vese. Kuba west kakhulu-ke mase kumele ngigeze ngamanzi abandayo. Kodwa ngoba isathule, hayi, sibonge lapho. Usihle lo emgababa wele. Okusho ukuthi usihle ngekalungu kube inhlalisotho. Mfowethu ugeza ngawo amanzi abandayo awabulali. Mr Producer. Ungaze ugaxele first. Bengisacela ke usifakele yokugcina manje voice note. Sanibona kwa Cutting X msakazi. uJoyce lo khulumayo. Ingazi bekhona bona nalelo shading la ehololo. Uyazi imina ngedwe ngithenga ikhadi lana. Abantu gesi bawusebenzisa nje noma kanjani. Ngiyabonga msakazi. So that was our last voice note for the day. But isho ekaphili yasithatha intambo sizise lapha kuwele. Shosho mabizo. Lewe. Danke lapho kumabize studio. Igama lami nguwele aka Wele. Well, ngisakaphi eMlazi. Basho njalo bathi hayi msakazi musu uqamba manga akhona kaphila ika B. awufethu angene nje ngishilo ngathi mabesho ngizwe besho njalo. But ke it's B if it's upside down. Uyaqhubeka futhi uqamba manga. U-P mawubhekisa phezulu awuba u-B uba u-D ngoba u-D uya ngaka right. Ukubona uma uyibuka esibuko niqoskipha sefupu ufupu uyashintsha uba ubufu. Awufethu ngishilo nje ngathi ngizwe ngomuntu wakhona la endaweni igama lakho uthe motion. Kanti uzwe ngalo mphupho. Oh bra. Igama lami nguwele. I'm from Cutting X, which is a news show. Manje unqaphela ba unqaphela mina. Cha, we specialize in people news. So as from now on I'm gonna ask you questions based on the topic ethi load shedding. But ke ngaphambi kokuba senze lokho, ubhuti ngabe ubani igama lakhe? Igama lami nguNobhilita enzokuhle Xulu. Hawu xapashe mfowethu, xapashe. Mana kwemfana, ubani uxapashe? Yini siwajwa ukukhuma nezinyanga yini? Ubungibuzelani pho igama umuzophinda ungibize ngeyibongo futhi? Hayi nxese mfowethu nxese. Sengizokuyeka nje. Kodwa ngiyena umfowenu mina. Kuse Michael bra, sacela ungibhekele ugwami ukhona lapha esikwameni. Yeah, no, sure ukhona. No, all right. Mbukeli ungayindawo siyabuya manje. Welcome again Mbukeli, usabukele yona Cutting X, your favorite news show. Ngisakhona khona la eMlazi. Enzokuhle mfethu. When was the first time you heard of the word load shedding? Insangu leyo uyibiza ngogwayi. Awukahle mfethu, uyabona kudlula abantu la inuka kubona. Hawu, into ongayenza nje ukuphendula umbuzo. Umbuzo uthini? Uqale nini ukuzwa leli gama lethi load shedding? Inyanga noma ngasayikhumbuli kahle. Kodwa kwaku-2008. Ungqongqoshe wezokuthutha owephethe kwakuJeff Hadebe. Lo walandelwa uSibu Ndebele owangena esikhundleni ngoMay 9, 2009 waphuma esikhundleni ngo12 June 2012. Walandelwa uBen noma ngasazi uBen bani kodwa akuyena uBen 10. Oh, it's Ben Martins. But ke namhlanje sikhuluma nge-transport, sikhuluma ngogesi. This one is so easy enzokuhle. Between isolar and generator, which one will you choose as your power backup? Izothenga obaqala. Let us say eyamahhala. Hayi, ngikhetha kokubili phela. Hayi, you can only choose one. Hayi, ngikhetha i-generator. Ngithanda lokho ngidondoza kwayo. Wow, uyawuthanda umsendo? Kakhulu umsakazi. Mina umsakazi ngangisebenza eBlia ngo2008 ngidayisa ama CD. Sasinganqina ukudlala ingoma zo15 same time. Omunye udlala uBhekumuzi Luthulu, omunye udlala uShuyi Nomtekhala, omunye ingane zoma, omunye umqumeni, omunye 50 cent candy shop.
Ngiyakuzwa mfethu. Na umbuzo olandelayo. Ngokubona kwakho or okay ya ngokubona kwakho imaphi ama damages or umonakalo owenziwa i-load shedding? Ey msakazi ibhlungu lonto mina njengamanje ngidayisa iqeda msakazi ziyalimala ziba amanzi kukhala ngisho iphara msakazi lithi machine soshesha imashe le way Senzo kuhle mfethu. Okay. Na umbuzo wokugcina sengivala. Usebenzisa malini kugesi ngenyanga? wemsakazi wena mawubheka ukhomdo ukhokhela ugesi kule ndawo Kanjani manje awuze nazo mfethu ngeke? hayi wona Ungayindawo mbukeli. Ngaphinde ngabuya mbukeli. I got our last one here with me, but before siyekuyena asiqale la. Mbukeli ekhaya, we really appreciate your support. Namhlanje i-channel is sitting on 11,000 subscribers. Thanks to you. Asiqhubeke nohlelo. Bhuti wami kunjani? Ngiyaphila ngani yakwethu. Unjani wena? Ngiyaphila mfethu. Mina igama lami nguWele. I'm from iCutting X. Kuuhlelo lweindaba. Sihambela amalokishi ahlukahlukene njengoba namhlanje silapha. Mase nikwenzile lokho nitholani? A show esuke siyenzela ababukeli emakhaya. Pho bayicela yini? My brother, usaphosana ebholeni. AmaZulu. Yini kwenze njani? AmaZulu bacela ukuthi abe khona. Cha, ngazalwe sekhona. Ngangizocela nini ke? Uyabona ukuthi how unnecessary your question was. Relax bro. You are rolling with the best. Cutting X. Rolling. Ey, bodi mina ngibhemi sangu. Hayi vele lensango nayo bengeke nje ifuna ukubhenywa wena unje. Ungeke mhlawumbe usho ukuthi ngibhenywa mina ngiyona ihunga. Kanti no wungu uyasongwa yini ngoba wena uthi we are rolling. My brother wagcina ka grade by esikoleni. U5 uya kangake u10. Abantu noma imath. Ohe bhedu. 10 divided by ngo5. It's 2. Oh, wagcina ka 4 esikoleni. Hayi lutho. Angifikanga ka4. Ngagcina ka standard 2 mina. Hayi mfuthu kubuke ngathi uzosimoshela isikhathi but ke asidlulele phambili. Itopic namhlanje ethi load shedding. Leli gama elithi load shedding mfowethu uqale nini ukuliza but ngaphambi kokuthi sibuze lo mbuzo amagama akho aphelele ngubani? Mina ngugudluka Mfundo Zondo. Ngidiploma khona ke la endaweni. All right Gudluka. Leli gama elithi load shedding uqale nini ukuliza? Usho lokugagesi. Yebo mfowethu. 2020. Yeah, 2020. 2020 indoda behlala ezweni yini? Cha msakazi. Ngiphume emakhaya mina. KwaNkomo Senior Polish. La engisuka khona awukho ugesi kuze kube namhlanje. Manje ngizoyaze laphi ke mina indaba yo load shedding. Oh okay, kodwa ususethekwini manje. Uzokwazi ukuphendula lembuzo zokubuza yona emelana nogesi. Ubala lo msakazi. All right, nambuzo oqala imuphi umonakalo owenziwa yilento kuthiwa i-load shedding? Njengoba sengihlala lapha eMlazi. Saqale sahlala eNtuzuma. Laphana sasinoma singcwabisane wawusafufusa ngo2020. Manje uhamba kwagesi ngazo zonke insuku. Kwakwenza ukuthi idumbu igcine seyinuka nokwenza ukuthi umkhulu egcine seshawa ngabantu bethi akahlelekile. Yini indaba enukisa ihlobo zabo? Ngiyaxolisa ke bafukuzwa leyo ndaba. Ncesa. Ayikho mfowethu into exolisayo. Ngamtshena mina umkhulu ukuthi lento ayenzayo izosibangela amabhadi. Wake wabona bani evulo masingcwabisane ekhaya. Bra, ngona amabhadi is business. Sometimes you lose, sometimes you win. Talking about amabhadi, uspenda malini kugesi ngenyanga? Hayibo uthini manje msakazi? Ngispenda malini ngenyanga kugesi? Kanti ugesi awukho imali. Hayibo cha. Yini? Yebani. Uyazi ukuthi msakazi mina lokhu ungafika kule ndawo. Angaze ngizwe ngisho umuntu oyedwa ethi yothenga ugesi. Kodwa ugesi ukhona sinawo la. Manje ngitshena ukuthi umahala. Hey, that's weird mfethu. So phinde sidlulele phambili mfethu. It's been a while since we had the load shedding. What do you think is the cause of that?
Ayi awisho ngezulu into oyisho. It's been a while since we had i-load shedding. That's okay. Sekade sagcina kuba ne-load shedding. Ucabanga ukuthi yini imbangela yalokho? We mfana, hayi ubuza umuntu orong. Phela mina ngisebenzi kagesi. Uyazi ukuthi imsakazi, ugesi la kunokuhamba isonto lonke. Singayazi inkinga ukuthi kuphi. Manje soyazi ngani ke inkinga ukuthi yini indaba ungasahambi. That's a fair answer. Yes. Anyways, sibonga kakhulu ukudlula ngesikhathi sakho. Enjoy the rest of your day. uNkulunkulu akubusise. Amen.